Yabo, after today angisenabazali ngiyintandane eyihlalele cause abazali bami basuka la basuka khona vele uzobakhulumela cause abazali bakho basuka la basuka khona beza ka boyfriend wami. 1 bazongilanda, 2 bazomshaya ukuthi ungenze nje. No lento ayibonanga ngisho nokubonakala mfethu. Angi-understand ukuthi kuphi drama. Sengingcona angizwa lutho bekuyizolo ekugcineni kosuku mase silungisa izinto mase sengilobola mina ngeke ngize ngilale la wayibona ngisho nokubonakala lento anguboni ngisho umehluko. Uze wangiloma kancane buku incane kanjani lento athi ngilunye ingane. Hayibo cha nine drama guys, niyangicika yo ngisho nabazali shame bacabanga ukuthi mina ngizolala kwabo. Nibo nginekwami mina nginekwami nje la ngiyakhona.